Sekucacile lento wayilanda emazweni isihambile. Wena usophila ngokugula. Imoto ziyagingqeka, imizi iyasha. Impilo yakho isinzima kakhulu kunakuqala. Awusazi wenze njani. Lalela, Babu Dokotela engakuvusela into yakho. Iphinde ivuke. Ucebe ubuyele esimeni esejwayelekile. Akuvusele into yakho. Ubuyele esimeni obukade uyiso. Sishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. Babu Dokotela engakuvusela lento yakho. Ujikelele kwezokwelapha. Siyabingelela Babu Dokotela, Babu Esizwe, Babu Jabule mfana umhlangathi khehla umlungu. Sibonga kakhulu isupport yenu. I-channel ibingeke ibe lutho ngaphandle kwababukeli. Bengaba into enjani leyo? Siyabonga. Nina besilo bakaphuma namageba benkashana kameza phuzuluza ngameva sithi sanibonani. Babu Dokotela namhlanje uthembisa abantu uzokhuluma ngesithwalo sabasebenzi. Bayathwala vese bayathwala. Ngicela sibekele ngasigcineni. Dokotela awukhuluma kabanzi ngecash flow oil. Hayi ngizobe ngikhuluma yazi ngibukani la. Hey sadlala amasulumana. Amasulumana abhalwa amanzi uthi halal. How? Angisazi. Baba. Uthini umbuzo wakho mkhulu ngixakela amanzi ahalal? No, ngisafuna ukukhuluma ngecash flow oil. Mhlawumbe ihalal nayo. Mhlawumbe nayo ihalal. Amanzi angenangulube. Ake sikhuluma ngomuntu othi Babu Dokotela ngifuna i-cash flow oil. Cash flow oil abantu abazana nemali, abantu abafuna abantu ekuphila. Thenga i-cash flow oil ngo-5,000 rand. Ungithathele yona mase uthatha ikhandlela elibofu. Le khandlela sathi ungalibeka kulibeke nje phezulu kwa-5 rand. Beka ikhandlela phezulu kwa-5 rand musu uyalikhanyisa. Usho anything that you want. Any amount of money that you want. You'd have to do that prayer for 7 days. Usho ukuthi lamakhadi akho noma ngaba u30 wabeke wonke lana ku last 4 numbers kune number zokugcina ezibhalwe ngaphezulu ku card number ugcobe ngecash flow oil uyayithatha lento lena sangathi ungathola ithuna lomlungu ufike uyibeke khona phezulu uthola umlungu usuyilevela kahle ugcobe le cash flow oil lena emva kwalokho umusi uyahamba uyochecka ibank ukuthi likufakele imali but maybe ufake imali enkulu la ya freeze account yakho ngifonele vese mina ngizokuphika ngizothi angaze kubona bavese akaze kubona siyakuphosela ngoba lento truly speaking intshontshe imali ebank manje ke uma unenkinga mina ungangifonele ivese sokintshontshe into nje ukuyintshontshe imali ebank nje kuphela but kusewe cash flow oil yo 5,000 rand siyabonga. Sibonga Dokotela kusho ukuthini uphuphalaza amasele impethu enkala zonke into ezilast leyanto leyana uthola ukuthi umuntu kade enza i-teaching uvamse ukuphupha ephalaza ukudla okubolile lo muntu loyo umesethi uyohlolana kwa into yakho vestor sekhona si checked. Leyanto lena it's something that you cannot control on your own. Ukuhlola ngeke kuzokusiza. That is my total attention. Siyenza ngo10,000 ukuyivala leyanto. Mungenawo ayike. Khona ufikile phethe 250 rand ngamjikisa. Ngathi ukuthi understand ukuthi sikhuluma ngani. Sikhuluma ngento ezofreeza yonke into empilweni yakho. Phalaza amasele, uphalaza yonke lento. Because basuke bekuthwebulile base basebenzisa into yakho ukwenza inoma yini kodwa kusuke kuyisithwebule lonto akwenzeki bengakuthwebulanga usuke futhi ungalali nesilwane usuke nje bekuthwebulile sebekwenza iyoyo yasemkhathini. Siyabonga. Asibonga Dokotela. Sasesikhuluma zonke Dokotela ngibuka le jacket yakho ndoda. Ibiza phela soyenza kanjani? Yaqelaza manje yaqelaza. Awukhuluma Dokotela ke ngesigqoko semali lesika 30k. Isigqoko semali sika 30,000 khona sika 20,000 khona sika 100,000 umbuzo uthi igap engaka suka ku 30 ka 100 nenza kanjani iyoyo indlela ithi into isigqoko semali sika 30,000 isona kuphela isigqoko esithi mesikwenzela sona mase ngithi nginike u30,000 ukhokha mase ngikhipha umunye u200 rand sushise lo 200 suhlanze nalento mase sikucaba ngawo la kwisigqoko semali sathi usuku uzocatshwa ngemali ucatshela ukuthi ube nemali esika 20,000 awucatshwa ngemali
esika 100,000 awucatshwa ngemali kwenziwe ezinye izinto eziserious kakhulu kodwa lesi sa 30,000 isiqoko semali esisuka umuntu ezothi umenzelwa sona mase ecatshwa ngemali futhi siyabonga Asibonga Dokotela. Ngifuna Dokotela ukhulumeke manje nabantu abama government workers. Ngabe unurse, ngabe uthisha, uyasebenza la usebenza khona. Kune poverty eningi lapha. Abantu besebenza. Awukhulumeke nalabantu. How come abantu besebenza uthola ukuthi they are still heavily not indebted but heavily indebted like unemployed people? yabona lapha sikhuluma nabantu unemployed workers angiphinde ngisho sikhuluma nabantu asebevese sebediliziwe kodwa basasebenza Yeah. sebehola ama dividend ukuthi nje ube bekhona emsebenzini bahola ama payslip abanye abasayilandi nje bayiyeka lapho kuthiwa ayibe payslip ngosayilanda for 2 months uvesa kakhulutho yabo labantu labana they need our attention njengenyanga they need our attention singabathwalisi ngoba ngeke uthwalise umuntu ongenalutho vese ongenamali ongenalutho uma usuthi yamtho no ungamthwalisi makhela into yokuthi aphume kulento le lo muntu ngeke ngithi mina akafike aphathe imali engango 10,000 simenzele uma ekuthi ke akayisolve futhi akaxolisi aphathe 20,000 mephethe 20,000 ngizomthatha ngimuse kwami ngomsebenzela khona ngoba ayikho inyanga esebenzele eflatini akungadlalwa ngabantu ayikho nje umuntu osuke eyidayisela ngemithi nje eflatini la osuke evule office lemithi lento esiyibonayo yini lama products la hambe dayisa osibanibani hayi kusekwilonto inyanga esezele eflatini into engekho umsangano lokuselonto inyanga ibe nesigodlo la isebenzela khona eflatini is just a reception where you've been attend and udiagnose into yakho mase kubona ukuthi uzosuka kwesiphi isigodlo njengalami negodlo inqwaba kodwa engisho ukuthi nje lawo bantu they need to be helped as long as uthi uyasebenza noma usasebenza ekhulumeni as long usebenza but usebenzele ayikho ake uphathe 10,000 ufike la sikwenzela into siyabonga Siyabonga Dokotela, how did you arrive at a conclusion at your poverty is not a scam, only the job you are doing is a scam? After 40 years of working, you are still poor, but directors are filthy rich. Awuvele wena Dokotela. abasebenzi by far sinabantu ababalelwa ku 20 million abanama savings account eSouth Africa angisho lokho by far qala ngo by far sinabantu abanama savings account abawu 20 million sine proof scientific bane account yaka Capitec 20 million une savings abasebenzi lapho uma umuntu try by all means ukuthi uphushe i-level uzofika la ube necard esibiza ukuthi i-private wealth client. Right. Private wealth client. Ngoba lento yonke into wena otshela yona i-scam. Kuke kwafika enye company lana khona lofana uyamazi lofana lona ungapha ePhoenix lona kade ene lento kuwinisa abantu imoto. Ufike ukhokha 2,700. Right. Musu ufaka abanye abangaka about 3. About 3. Awuchaza wena wathi le photo. Yeah, keep 2.6 ufaka abantu about 3. Aha. Iteam ekhule mayifaka 120 you get a Mercedes Benz. Weyiqinisile mfana? It's very true until today. Angithola uthi scam lento. Yonke into initshitha njenge scam. It's a business. Awukunika number yakhe. Number yakhe is 073 855 037. Bazithola imoto ngempela kodwa. Definitely. Amasekeni angithi. Brand new Mercedes Benz ziyakhala. Yonke lento usathi scam. But your work that you do wena ke njengoba ngisenzela nje na wena uyiscam kakhulu ke ngoba mina mase nginika la ngizokunika u50 uhambe mina ngintambama ngiyaphi ngo drive iPrado wena uyapi uye Bree station uqofoza ticket ungena esitimeleni uyahamba amaneze ashumele wena uzofele sekuvuvukela ikhanda lengaka wena ko oyiscam kakhulu ngoba wena uyangisebenzela la mina ngizokunika R50 mina ngisuke la ngingena kwiPrado. Sure. Yabo. Wena uyiscam impela ngoba njengoba awuphinde usho le number la awuphinde awuchaza wena kuqala into kancane. That company is called mycarclub.com.
Uyayezwa nalento le. It's a club like Uber. Wawumthemba lo mfana ezochaza lento. Fethi lento vethi genuine. Genuine. Yeah, it's because we have seen ama club akhona eSouth Africa because there's Uber, ukhona Uber abantu bayojoina ngemali enkulu neimoto. That is called Airbnb. It's a club now futhi. There's even uSantaco or a club ejoina abantu you must own a taxi to be there. But this one says no, join us for 2.6 and help us grow. When you help them grow, you only bring 3 people abakhokha le mali khokho wena. Then get each Wena person utholani mabengenile? they'll give you 1,000 rand for each person ongenile. Ima wena njalo umufaka abantu awu3 uzothola 3000. No, mufaka umuntu oyedwa uthola 1,000. Ngisho ko maybe u3. Maybe mase about 3 within 30 days you get 5,000 rand. It's about 3,000. Okay, now futhi izothi i-scam futhi nathi. Ngoba ngimase kuzama ukuveza into ezisiza abantu zonke nje i-scam. Exactly. Ithi number khona. It is 073 855 0327. Ayizofeza ukuthi simbiza phela ezopresenta kahle lento yakhe. We will call him. Yeah, into engiyifunayo lana ithi into after 25 years ebhenki awunalutho udepend iprovident fund uthi kufakele imali wena awunalutho endlini. After 30 years awubekanga even 300,000 kade usenza 30 years kuza uyibona nalento ukuthi kwa lento buyisebenza bivesi itrap ukuthi ikufake kwipoverty ulindele iprovident fund ayizange yasiza umuntu ngoba siyakhuluma iqiniso bakithi akukho ngisho umuntu oyedwa oqala ibusiness ngemali eprovident fund singakhohlisana ngisho oyedwa umuntu namhlanje orich Othi ngirithi ngoba ngangisebenza. Ngathola imali eprovident fund kuzoba ke severance pay le service yakhe. Yes. Eyokhokha ikweleti ozenze kade usebenza. Simple as that. Then ubusebenzela ukukhokha ikweleti at your retirement age emva ungasali nalutho. Ingawo sithi mina uma usebenza come up from the scam woza sekwakhela into ezoqedela scam kusona. Babu Dokotela basezibajabulisa siyabuka. Asibonga khulu Babu Dokotela. Sesivala. Awuyivale ngesithwalo sabasebenzi. Ithini le ndaba yabasebenzi? Isithwalo sabasebenzi. Kade ngisenza manje. Yabona ufika uthenge amanzi ka Woolworths. Uyalela uthenge inyama ubadlisana ungayidliwe. Isithwalo sabasebenzi bakithi angiyikhulume lento. Ibhlungu yona iyadabukisa. Into eyenzekayo la lo muntu usetshenzelwa amantombazana awu7 nabafana abawu3. Yabo. Evese yodwa intombazana ulala nayo ke. Akunankinga ulala nayo vese. Sekuyaziwa vese ulala nayo. Into azoyenza lo mbhemi lo mama kuzoyiba njengala kuzowe ipark ngangase iBlue Lagoon kuzo nje ipark ngoba abanye abantu abayazi iBlue Lagoon asithi nje umula eThekwini sizoya eBlue Lagoon nawo noma siye Japanese Garden kunepark esedeba nawo the Japanese Gardens kuzoyiwa nje epark ku swimming pool ngapha idamu ngapha yabo nje ipark nje kahle into ezokwenzeka lana lo baba celebrate birthday yakhe lo baba celebrate ianniversary yecompany iqeda 5 years siyaphila manje sesiye park ke manje lapha epark kuodwa utshwala kuzo odwa utshwala ama ice ama chemshare mase kuodwa inyama ngoku serious inyama utshwala nizobufica khona inyama iza no driver wakhe lo oyichofa ongasebenzi nane efemini khona lo driver othutha njengani zakhe nomkakhe yabo lo nje ofemini ongenzilutho nje uthini owenza nje lokho mase kuthiwa sebeyahamba lande lo ichofa izofika nechofa eyiphethe ngobasket kanje inyama ama chops ya ivorsi yonke into lenyama izokosiwa lenyama imanzi imarinatiwe lenyama imarinatiwe lenyama uyiphonsa la iyosiwa vese ziyawaka vese nomsindo khona ke uhlohlohlohlo nje kuzodliwa ke lakhe lesithwalo lesi ufuna labasebenzi bayihle lento lento abayidlayo la into oyenze la umphalazo wakho lo umuthi ogqume ngawo lo wasiwa marinate lenyama le wasiwa marinate lenyama le into enye elandelayo ke manje na ke bazodla laba ngokuthi epark ufuna clean phela lo oyichofu yena ofuna be uthi take mase sekhanje sekuyaphuthuna sengibiza iUber ebalandile about 310 hlala lapha nansi imotweni isifile yabo sekhanje kuyaphuthuna sesisala nalomfana ke lo sesiqoqa amathambo uyawazi umsebenzi wasekhaya kuqoqa amathambo ke manje naka mase waqoqa lamathambo lawo siyawathatha lamathambo siwasa ethuneni
elidala sifike sihamba lethunini siyawambela lamathambo siwafaka la phakathi siyamtshela ke lo muntu sesithatha umuthi ekuthiwa inyathelo sithathe umuthi ekuthiwa uzifele sithathe umuthi ekuthiwa uvuka kwabafile siyagqiba lamathambo la for 7 days wakho kwento ngemhlophe emva kwaloko ke sizobe sesiyawakhipha lamathambo ke sengwasa le ngengwazi ukuchaza khona abasebenzi bakho uyokwenza noma yini oyithandayo ngeke benze lutho ngeke benze lutho khona kozozama ukuba ujethu wazi too much akuhamba ukufaka CCMA thatha lela thambo leliyana ukhulume kanje uthi ngithi usibani namhlanje ujethu usazi kakhulu ngicela umfake phasi kodwa uma usiyolahla la ekuvamise ukuba khona nengozi zemoto khona ufika ulijikjele khona CCMA bazokubhalela incwadi bathi akayilethe ngeke azafike uyofona usofana labakubo bathi use-ICU ushayiswa imoto uye futhi ukombheka uthi hawu ndoda usulana ndoda athi awubaba ngiyaxolisa ngangitshela usibani uthi angikubopha uthi hayi mfana uzoba right uzosinda umkhipha lento angafi umkhipha lento lamathamba enza ukuthi uba control okuzama ukuphuma endleleni nje ufaka isibhaqa okuvanga ukuphuma endleleni nje ufaka isibhaqa uyakwazi lamathambo lelo uma ubona ukuthi khona ohluphayo ulithathe lethambo lelo uligayile belincane uqobele belincane uhlanze nenyama musu uliphonsele nje kusuka manje abantu banavelo lenkinga agwaza abantu noma ngabuya kuphi uyothi afike kuseni ushawa amaparent angaze ebona umphuca yonke into kanti ujet was too much usukuba controller usukuba isithwalo ke lezo njalo bahlahlahla ungaye kashisa inyama ufika usuyiphethe muthando babizele ekhaya bezolo igcina zakho la Brian ngifuna ukukhuluma ngifuna yes ayisadle cishe ngaphahluko Isithwalo Sabasebenzi uma kune anniversary mtshela ukuthi awuphilanga ungayi mtshela ukuthi awuphilanga ngoba uyibuka le show mtshela ukuthi awuphilanga Babu Dokotela bawesibojabule mfana umhlanje khahle mlo siyabonga bewumnani mbukela ukuba nawe sekufika amaphethweni ohlelo sesihamba ke manje nisale kahle siyabonga Imizi eminingi iyawo amadoda ayalala kuze kusekuseni umama wekhaya akanelisekile neze madoda woze kaBabu Dokotela sikunikeze iBlack Stick umvusanduku wamadoda uyiqinise ikhule kakhulu ibe namandla kujabule umama egamelweni ngeBlack Stick madoda ungathembela kwiBlack Stick kaBabu Dokotela sishayele ku 082 459 1816 noma ku 082 459 1816 Zicelele iBlack Stick kaBabu Dokotela kujabule umama egamelweni